Mm, mm, ngilimalile, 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 ngilimalile. Uzogcina ba ithi Natha ngiphume kini ngaphuma kini ye wethu uhlangane ntsani Natha ngiphume kini ngaphuma kini manenyanyeka ngene ngani Natha BBC ngobe ayibulele imizi ubaba Omakoti benzu uzogcina bayibulele imizi ubaba Nisuke niyokwenzani Nisuke niyotshontsha inkomo bese nijole emendweni Omakoti abazawuqeda unyaka Dali basiphambanisela kulolu thando lwethu Ngoba sasifungile ukuthi ngeke siqhathwe ngabantu lenithi uma ngiqeda ugeza babazi ngifake yini lenjareyi noma ubaba usazongisebenzisa ngime kancane kanti luphilo luthando bungithembise lona Kanti luphilo luthando bungithembise lona njengoba usungibusa leyo mbuso njengoba usungibusa leyo mbuso ya asazadlimali mbukele Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela nginibingelele igama ngishepado kaManqele dabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona nabona iTV yethu inhle kanjani ke namhlanje iyelo ngiyanisiza ngiyanizamela bukani nanazo ukuthi bukani akekho nongilamlelayo nje 2 ngingedwa kodwa kunankinga namhlanje ngiphethe uSamke nanangu manjoko angazi ngizoqala ngapi uba umdala ikenzeka njalo futhi lo mncane yena umdala Ituhle iningi incane eminyaka ayasiqale kuwe manje asengimukele ke Perfect TV sibonga isikhathi sakho namhlanje nje uzozivakashela hlale nathi Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ukwamukela ngibingelela abalaleli ngibingelele nabalandeli bami ngibingelele nanangu Manqele eduze kwami sawubona ngibingelela kahle mama njani kodwa Ngiyaphila nami nangu Samke ngapha asimbukele naye sikubingelele ku-Perfect TV Ngiyabonga ukwamukela ku-Perfect TV ngibingelela bonke ababukeli ngibingelele nesizwe sonke sikaMaskandi ngithi nje sanibonani bafethu onakelela namhlanje ngiphethe amagagodo mawuthi awumazi manje uzophuma umazi kangcono namhlanje mawuthi awumazi uSamke uzomazi nangemsebenzi yabo ke khona emihle abayenzayo ngithanga ngibalande njengabantu besifazane ngiyazi uhambo selufishane kodwa izinto sebezenzile enkulu qale nje ngibuyele kuwe manje uqala nelento yo music ukubona nje because ngihlezi ngisho mina noma ngingena ngale ngigeza ngiyacula but awuthi ngingaculela e-studio ngiyazazi wena ubona ngani ukuthi hayi lento ngingacula ijabulisa abantu lento yokucula ngiyiqale last year I think beku September ngangilokhu ngikuthanda ukucula ngaze ngeze ukuthi hayi engathi kuyalunga sengiyi right manje ukuthi ngingacula and ngiyazizwa ukuthi ngizocula lento le engiyifunayo vele futhi ezobajabulisa abanye abantu ngiyawuthanda kakhulu umculo iwona uthando olungqoqozeleli ukuthi ngicine sengize ngizifakashiye emculweni kaMaskandi futhi mawuqale last year ngisenethuba la ngisengaqala next year usangaqala kusekahle isikhathi sakho ukhule kuphi ekhaya ekhaya kuse KZN eGreytown
ingane yesigaba ucina hayi ngi-firstborn hayi ikifirstborn qaba manga ya ngingane yokugcina uyabonga yazi uqage uspoil yeah iqala ubuka ubhuti iqala ubuso ufuna uqaba manga uyazi ukuceba angeke azangiceba ukuthi ngiyamazi ukuthi hayi mayise ngitshontsha ngehlo sesitshontshana sekufanele ukuthi ngigonyuluke ukhule kanjani ngikhule ekhaya elinothando futhi kusemakhaya kunemfundiso ngakhula ekhaya elinomthetho ngakhuliswa njengomuntu wesifazane okufanele azi ukuthi kumele aziphathe kanjani umuntu wesifazane ngakhula ngiziphethe kahle angikaze ngahlambalaza umndeni ikhaya elifudumele elinothando kakhulu futhi elinemfundiso ngoba kusemakhaya awusangitshena kanjani awusabatshena ngigama nesibongo kuphelele gcine ethe manje mhlawumbe nenqwele zami nomsebenzi ethi uthathiwe sengithi uma kade mhlawumbe semathubeni igama nguNtombenhle isibongo ngwakanjoko ngikhulele kwaNkomo ekhaya mama abakuhlupha ngomalume uphathe kahle ngiphathe kahle kakhulu umalume ethe bahlupha umalume hayi laba bama bahlukile hayi bahluke kakhulu samke ngiyazi ngene nini umculweni ukhule kuphi sikhala ukuthi ukhule kuphi okay mina ngidabuka eMsinga eMabovini kwaLathantshawo isigodi esaziwa ngoGwayimani yebo nami idolobha lami iGreat Town umkhaya nje uMantshoko sithenga naye mini cash yebo umculo ukuthanda ukucula selokhu ngilo muntu obehlele ethanda ukucula noma ngabe ubani ongaziyo mina uyangazi ngomsindo ukucula ke kodwa ke ukuhamba kwesikhathi ke ngaqala ngenza ama video ku TikTok ngizenzela nje ngijuwetha ama video abantu ku TikTok ngabona indlela abantu abathanda ngayo into engiyenzayo lapha ku TikTok hayi nami ngaba nokuzethemba ukuthi awunakho engathi ngempela lento ebihlezi isifiso kimi engathi izogcina ifezekile ngayo TikTok hayi ikhona futhi nala abaningi esengisebenze nabo abangibone khona nabangithole khona konke ke kwenzeke ngonyaka odlule kwenzeke ngonyaka odlule mangiqala ngijuwetha ivideo ngijuwetha ivideo kaMdumazi ilabo bonke abantu abaqala ukunaka khona ngaya ngiqhubeka ngijuwetha ama video bengiseThekwini ngokuhlala ngaze ngayeza la eGoli ngoba ngibona ukuthi ngathi amathuba maningi eGoli ukuthi lento engiyifisa igcina yenzekile ngase ngiza la eGoli ngonyaka odlule ngoJuly ila ke konke kuqale khona ke ukhule kanjani ikhaya indawo yasemakhaya njengoba ngisho ngithi kuseMsinga ikhaya elifudumele ikhaya elikhulu ngisho njalo umuzi omkhulu onomama ababili sibaningi nje ekhaya ngowesithathu mina einganeni eziwu12 yeba ikhaya lilikhulu lifudumele kumnandi sikhula nje sibaningi ekhaya yebo umthetho ke omkhulu nje ubusho ukuthi indoda inomthetho ke kakhulu ke le ndoda ke ayidlali kakhulukazi kuthina amantombazana ayidlali ngempela kudlalelwa kuyona yebo hayi bafethu ngathi kuhamba efuna ngifike eMsinga hayi zikhona intokazi eMsinga sengibonile sengiright ngalokho ngikubona la eduze kwami bafethu since uqalile ungene kumculo mhlawumbe ngesingawe bokhona nama disadvantages wabonile nama advantages akhona asicela ngama disadvantage vethu lento yomculo kodwa ke okay ngoba ubuza umbuzo ama disadvantages I think like into oqala engibona ukuthi semehlweni abantu siyagcinazeleka kakhulu thina ezabantu besifazane and umculo wethu ngicathi abantu abawunaki kakhulu baze bewunake ngoba uthola ukuthi sengifithalwe umculi mhlambe ophakeme kuyikhani bemnaka umuntu wesifazane nakhona bamnaka ngaleso sikhathi makusa trend ingoma so siyagcinazeleka kakhulukazi engingakusho ukuthi siyagcinazeleka thina ezabantu besifazane emculweni advantages akhona siwabona so far mangekho awekho phela
Ayi, Uzabona ama-disadvantages. ngisabona ama-disadvantages. Samke Yeah. disadvantages. Disadvantages. Ey akukuningi mina sengikubonile emculweni. Yeah. Mhlambe futhi ngathi nendlela ebengihlezi ngilangazelela ngayo kuba kuleya ndawo bengingakaboni lutho lengathi lubi. Mhlambe uhambo nje uba ngisaliqala ngisazohamba mhlambe ngisazobona okubi nokuhle kakhulu futhi angazi konke ngisakubona kukuhle ngoba ngila bengade ngifisa yabo ngenza lento bengiyifisa yabo ngisabona kumnandi kwamanje Mhlawumbe kusazoshintsha. mhlambe kusazoshintsha ngoba phela uhambo kusempilweni lana kuse umsebenzi futhi akaze kwaba mnandi ngasonke isikhathi. Ngiyazi ngothando lo music. Nomculo bahlete ifana nomngoma ke music basho njalo bathi ngisho ungayiziba inendlela uyikhipha. Why ndisathu ukungena kumaskande nibona ukuthi umaskande like abantu abasifazane ngathi abanakwa awuthengisi abahlonishwa ngendlela okuhlonishwa ngayo besilisa. Because lokho ngeke sikufihli. Kunjalo Abatreatwa ngendlela efanayo. Ngisho ngaba ne-event. Event iqala mhlawumbe ngo-12 wena ngo-1 uzobe se-stage emini. Kodwa amaskani bamadoda bazodlala ngo-1 ebusuku. Njengoba usho ukuthi kufana nobungoma. Nasebungomeni awuyikhethela ukuthi uzongenwa isithunywa esizokwenza ube umthandazi noma uzongenwa yilezi ezizokwenza ukuthi ube isangoma. Yeah. Into omuyithanda mina umaskandi wona engikhule ngawe ngasho ngithi wona umculo engiwaziyo mina kusukela ngimncane nje ubaba njalo ukuthi makuphuma ama CD o mahawukela ama CD obuhle begubazi oveza uthanda bongisemncane nami yona into engikhule ngiyazi angabe nginamanga ukunya ngikwazi ngempela Nkosi yami khona engikwaziyo ngakho ke Waba sibonga ngokwancwane awusasitshenanga hawu bathi ngizamela ingcwele zami kanjalo musali kubalela imshado athi inkinga yini usabukelisiwe kwancwane uzongu manzini ugwabini wancane uzalwa kwa omama umama Mangcopho yebo sekucacile madoda now umbuzo ade ngobuzo samke Umbuzo uthini konje Samke? why u decide ukungena kumaskandi ubone kanje maskandi anhlonishwa antreatwa ngendlela eyodwa kuwe kuthini uzungena why ayishi ngeke ngikwazi ukungena kumaskandi ngotreatwa njengo like undoni ganzoma imthende nami yabo Yazi ngizophendula impendulo ehluke kakhulu. ayihluki impela Mina into eyangidecide eyenza ukuthi ngidecide ukungena emculweni lamaskandi ngeze ukuthi hayi ngilosobgago iyaphakama manje. Seku right ukuthi ngingangena ngeze ukuthi hayi into engifuna ukuthi ngiyenze ukuthi ngenze igama lethu ezabantu besifazana lihlonipheke emculweni kamaskandi. yes Ngingena nala kuthiwa kungenwa khona ngoba ngifuna ukumela igama labantu besifazana emculweni kamaskandi. Ngifuna sitreatwe ngendlela efanayo nalaba asebemkantshubovu ababantu besilisa emculweni kamaskandi. Ngifuna nathi as abantu besifazane ilevel yethu ilingane futhi umuntu wesifazane kahle kahle kumele ehleze ephambili. Ngifuna kufike lapho ngomthetho wami leyo nto engifaka emculweni kamaskandi. yonke indawo ngifuna ukutreatwa special Kakhulu. Siyazi niyasithanda kakhulu. okay wake njoko Locula. Yeah, wakithi unjoko ngine EP ephume manje ngoMashi ngisebenze nayo unjoko. Yeah, kukhona ingoma engisebenze nayo engomeni zami sisazosebenza nje kakhulu futhi. Asikhume verse singene phezulu EP. Inengoma engaki? Isihloko sithini? Inengoma ezi3 isihloko sithi Njolo emendweni. Engisebenze kiyo nonjoko isihloko sayo sithi indoda ibe nemali. Ndoda master ingoma zakho ziyagadla nje. Njolo emendweni benzani manje? Yo mfethu omakoti bamanje. Yazi mfethu abahlali emzini. Abahlali umuntu wakhona uyafika nje bamkhokhela amalobolo ajole nabafowabo aphume kanje. Uyabona ukuthi akuhlaleki. Mawungenayo imali mina ngimangishade nawe ungenayo imali. Lento engiyifunayo mina imali kuwena mayingekho nje ngiyajola ngiphuma kanje sengitshontshe inkomo njalo
yabo angisahlali so omakoti bamanje abanaso isimilo and into engiyibheka yenzeka njengamanje omakoti bamanje bathi beganile befuna ukufunda lento eyayingenziwa ngesikhathi sowumani noma sowubaba ukuthi umakoti aphume ekhaya kuthiwe uye esikoleni after lapho waphuma eyofunda kodwa umende ngathi awusaqhubeki sekunamasoka angesiwo lawa akuyiwona emlethela ekhaya so omakoti bamanje abahlali manje bengayisikoleni ngicathi mina umuntu ngelami side njengomuntu okhulela ekhaya mawusuke usudecide lento yokushada noma lento yokugana engathi ungakhetha kube kodwa noma unazi into zakho like like umuntu wesifazane independent or umuntu wesifazane ozamayo kodwa indlela yakho yokuzama ingakwenza ukuthi ugcine usumosha umshado wakho shuthi ungaya esikoleni kodwa ungomosha umshado ngicathi kube nendlela ehloniphekile etshengisayo ukuthi lo muntu lo use umfazi or use umakoti kumele nje kube nesizothanyana wesithini siphuma emakhaya engathi kodwa kunganento eyinhlonipho nyana etshengisayo ukuthi lo muntu ushadile manje kanjani mama ufuna agqoke ingubo isicholo esikoleni what isitwaba yazi kakhulu ukuthi imiqondo yabantu ke ayifani and asicabanga into eyiwani futhi kuhle lokho mina ngithanda umuntu wesifazane onemsebenzi ephakeme kakhulu kodwa engamkhiphi ekhaya uyayiqonda into engisho njengayiphi lo msebenzi imisebenzi efana nokuthi like uthola ukuthi ngiyasebenza endlini izinto engisebenza ngazo like interview abantu kanje yabo ngendlela nje like right kodwa ukuthi angikhona ukuthi ngiphumele ngaphandle komshado wami ile nto engiyiqondile kahle kahle ukuthi umuntu wesifazana akazimele kodwa angakhona ukuphuma ekhaya okay sese ku-EP ihambe kanjani ngokubuka kwakho yazi ihamba kamnandi kanjani hamba kamnandi kakhulu yabo nje ayish ihambe ngimangazile nawe yangimangaza yazi ibe mnandi ngalendlela ukuthi nami ngazizwa ukuthi angifeel like engathi ngiyaqala ukucula noma ngathi ngisemusha kodwa ngizizwe ngathi isihlalo sami siyafudumala engihleli kusona Mancane ungenile ku music sakubona ugijima noqoko yebo bathi luphi warkhomba neduze yebo ngathi nanto nangu mfana umlabalabo ugijima naye yebo kodwa angicela ngosamngeni if usamngeni ungathiwa khona ingoma yakhe eyodwa nje aze ukuthi kubantu iyona nje kubo wabayithanda kakhulu no nami ubuke lapha etolo ko YouTube yabo ukuthi naye ngathi gijima kakhulu kwezami yes eish phela uyithanda zonke ngiyazi ngithanda zonke yazi kodwa esemehlweni abantu like engibonayo nami ukuthi engathi bayibhekile kakhulu iyona le unjole emendweni because basuke befuna ukuzwa ukuthi ithini into le yangoma kancane mhlawumbe ungasethi kancane ngicule kancane uyabanda ngibanda hayi mina ngidinga ukuba ready ngihlala ngiready ngazalwa ngiready ingoma yami ithi omakoti bensuku zogcina bayibulele imizi yobaba omakoti bensuku zogcina bayibulele imizi yobaba Nsukeni yokwenzani Nsukeni yotshontsha inkomo bese njole emendweni omakoti abasawuqeda unyaka hayi yakhala ingane kona ke ngeke kufane nokube mase ngishaya umkenenezo lokuthi kumele uzwe ingoma egcineni bengifuna uzwe ukuthi uma ithi njole emendweni ikhuluma ngani kodwa kuyezwakala kancane uma ukuthi umuntu okwazi ukusiqonda isizulu thina abelungu senza njani asesiqonde ke futhi yazi awena ngibuye ngakuthemba ngathi ubunga siqondisa Mancane yebo ibapha abaculi sosebenze nawo senze ungenile emculweni ngiqale ukusebenza no uqala noma ukuthi ukuphuma kwengoma kuyashiya nithola ukuthi umuntu usebenze naye kudalanyana kodwa ingoma iphume ungabalandelisi uqala bonke babali okay kuno limit ingoma yayithi basiloyile ebiphume ngoDisemba konyaka odlule okay kanjani lapha
Wasangizuma ngisethi ngiyabala. Okay baqede sazobuya ukuthi Hayi vele akunankinga kulimit ngangithi Dali basiphambanisela kulolu thando lwethu ngoba sasifungile ukuthi ngeke siqhathwe ngabantu mase kuzoba umajimiza umajimiza lapha emabhozeni wena lo yeah sisebenze naye ingomeni ezimbili ethi usazongisebenzisa ithi lo ngishaka athi right leyo ngiyayithanda le yo lenithi uma ngiqeda ugeza babazi ngifake yini lenjareyi noma ubaba usazongisebenzisa ngime kancane right le Yadala uthi ukubona ngoba ngithanda yakala lapha TikTok uyazi mina ngithi noma sengilalela ingoma engisebenze kuyona uma sengibona abantu beyithakasela abantu benza ama video ngize ngiqale phansi ngidlale ngithi ngathi ngangingasho nje mina kanjena kwakusho mina la kokucula mina la lento sithandwa abantu kanje yimi lo yabo ngoba ngasisebenza no Dr. DSD ukhangelana emhloko engomeni ethi angene lapho bese kuyi remake part 2 wayo naye ngenza ngayo i-video ku TikTok ngonyaka odlule then wase ebona ukuthi ayengathi lesinongo singaba mnandi wase ngifaka kuyo ngaphinde ngasebenza bashaya phela ngiyasho umuntu bese ngiyashaya all right ithi Natha ngiphume kini ngaphuma kini yewetudla nganenzani Natha ngiphume kini ngaphuma kini manenyanyeka ngene ngani Natha BBC ngobe ndeziyona ingowayo yebo bese kuzoba umlabalaba umfoka phepheli bomvu kuye senze ingoma zabambili ethi Mrafu nethi ngilimalile hey yeah lethi ngilimalile hey leyo ngoma yini sebekhethile ufika ngemoni yashaya cha mina Ayuza umuzwa waleya ngoma wengoma yini kodwa ngendlela acula ngayo ngathi khona sebemenze khona lashesha igoli ngoba sebebonile ukuthi sengiyabona ukuthi kuyalimalwa ngeba sangilimaza bazokuphila lo yeah okay then lethi Emrafu speed kumlabalaba ilo naloya ulona naloya ngilimalile ngishalayo ngilimalile aqune ndawo cabanga akukho lutho usho nje live kanjalo nje live bafethu manje bahleli lapho nibuka ngempela lezi ngane nibuka zisho kahle kanje ingaxhunyiwe yini engabadide stage angibuye nga manje before ungene emculweni ngiyazi mhlawumbe khona ubukela kubo abesifazana noma besilisa umculo wade ubukela kube uba ubuthanda umculo wakhe abesilisa nabesifazana wena ubuthanda umculo wakhe umculo bengiwuthanda kakhulu kubantu besifazana ngangiseyingane ngangithanda ubonakele manje kwaya ngokuya kwagcina sekunabaculi abaningi besifazane because bebengebaningi kade ngisakhula manje abantu bengibukela kibo ngibona ukuthi ishingathanda oSiphesihle Zulu Ondoni nje iningi labo like ngaze ngagcina sengize ngathanda because ngangibukela kubona ngithanda indlela abenza ngayo umsebenzi wabo muhle kakhulu uyancomeka iwona nowagcina usungigqugquzela kubaculi besilisa ngiseyingane angeve ngimthanda umtshengiseni
benomgqumeni bobabili ngingenandaba ukuthi bazwana noma bazwani kodwa nje ngangikuthanda kakhulu umculo wabo njengamanje ngithe nje sengiya ngokukhula nabaculi nabo kanjalo futhi baya ngokwanda ngagcina sengithanda umculo kaKhuzani umculo kaSigabiso ngibukela nje kubona baya ngokuya ngabukela nakumfowethu uNjoko baningi kakhulu engibukele kubona ngoba namanje ngisabukela futhi kibo omlabalaba olimiti nje bonke labaculi bakhona njengamanje ave bengigqugquzela kakhulu and amandla ngeke ezephele mangabe kusekhona bona emculweni ngoba sibukela kubona kancane before ungene emculweni ubukela kuba utheke noma akhethi angichemile kunomama laphana kuyingane zoma kuthiwa uMaphungula uyasho lo yamama ngangize ngisho ngithi uyabona uma ngingangena kumaskandi ngifuna ukufika kulela zinga lalo yama uyacula lo yamama waye ngimthanda kakhulu uMaphungula Nkosi yami bese umgqumeni ngimthanda kakhulu umgqumeni futhi ngangimthanda umgqumeni ngalendlela yokuthi ekuculeni kwamaskandi bengize ngibe nayo lento yokucula njengomuntu wesilisa yabona lawo makhona wajikayo yabo yes mali ngihlulile ikhona ngizolipractice ngize ngikwazi ukulijika so yayibona abantu esibukele kubona kakhulu yebo ke manje ke sebebaningi abantu abaculayo ke baningi oKhuzani uGcokamelisha nje yebo ngoba usangene engomeni zabantu sithi sizwe ukuthi ispice imnandi lezi kungenzeka noSamke uthothi naye unefiso nagcina ekhipha umsebenzi wakhe yebo noma usa-enjoy ukuba nje ngosinentuli osiphesihle Zulu na usafuna nje lokhu ungayikhipha yakho yokuqhamuka angazi phela ufisa isifiso nephupho kuyikhona lokho ukuthi umuntu agcine ukhiphela umsebenzi wakhe futhi uma kungahamba ngokwendlela ngempela esifisa ngayo nizowuthola umsebenzi kaSamkelisiwe Ncwane emaduzane nje amnandi lokho mama sakubona ngoma feature uvumelekile ngoma feature awukhethile ukuthi ufeature ubani okufunayo nje angikhethile ngoba kwesinye isikhathi ukuthatha amasayidi ufike emculweni akakufuneki angikhethile kodwa nje bangasebenza noJiva Zimniki yazi into enza ukuthi angigqugquzele lo yabhuti ingoma zami ke mina isikhathi esiningi usound wazo iloshuna ukuthi siyafequza manje ngiyabona ngingakhona ukucula noJiva because ingoma zami kube ufequfequ hayi and ubugago bulaphana ngiyabona ukuthi yazi nami mangise stage buthi akuncike kancane kobuka Jiva Zimnike fethu yazi la bhuti Nkosi yami and indlela angiculela ngayo ave ngikuthanda kakhulu umculo wakhe ngingajabula kakhulu ngelinye ilanga ukuthi kuthiwe ngisebenze naye nabanye abaculi ngiyafisa kakhulu ukusebenza nabo kodwa nje bangasebenza noJiva ngajabula kodwa ngathi akusekho kusebenzeni kuphela haya cha emculweni size ngomsebenzi hayi ngiyadala ukhona osafisa ukusebenza naye wamanje noma nje hayi noma ubani Maphungula it would be an honor mangake nanokuma nje phambi kwakhe nanokuma eduze kwakhe hawu sengikhumbula usisi ngoba esekhuluma ngoJiva wena lona ungibalisile abantu wangikhatha wagcina endleleni bengakaqeda usuki no labalabo okugcina leyo futhi ngithe no labalaba no bengisaqhubeka mina bengisaqhubeka wena wasususa imic kimi yashona le hawu yazi Jiva awusiculele wena hayibo ngisebenzile noJiva kuma AK47 iphume khona nje ngogude ingomeni ezimbili zonke yazi hawu wena phela umbambe wena hawu ngisebenzile naye ingomeni ezimbili kuma AK47 ethi uthwele nethi why are you here yebo ingomeni iphumashalayo nancane why are you here why are you here ayiyona ngempela engigeza umoya ayithi awubuka phela semangicabanga le ngomdlela engiyithanda ngayo emqondo nami kufika le phathi eculwa uye le eculwa yimi yaso ithi
kanti luphilo luthando bungithembise lona kanti luphilo luthando bungithembise lona njengoba usungibusa leyo mbuso njengoba usungibusa leyo mbuso yebo wena wakubuka ngathi usuqedile phela nomculo ngokusebenza nabantu hawu biba ngaka abaculi bamaskandi maningi ngababaculi hawu mina mangathiwa sengizenza nabaculi bakho hawu kusayisiqala ngawavala ama-feature kusayisiqala ngithi uyacabanga ukuthi nami ngisazokhipha wami umsebenzi ngisazoba exposed kakhulu kubantu kanjalo ngiphinde ngibuyise bunathi nabe kufitshini abantu umuntu uma usebenze naye vele kusuke kuyisiqalo sokwakha ubudlelwano obuhle so ngenzeka sebona sisazobuyela oDisemba basebaningi uGudi basebaningi baseza manje ufuna ukukhipha EP noma iCD noma isingini iEP awukabi nawe uthi ingoma engake usufuna ungigeqisa amagula manje hayi bo isikhathi sakho leso mosifihlela la sasa lendisa isase phakethini manje ngamvulisa phela abalandeli bakubabuka lapha akufuneke behlele bethi balindile bazoyeza bafuna ukukhipha phethe imali u60 rand ubuyocela neCD uyazi kumnandi kanjani ukushaya abalandeli bakho ngesurprise isurprise iyabhora phela ayibhori surprise ayikaze yabhori surprise inhlobo senangihlanganyela nje right boy iyethusa nje kodwa ukukuthusa kwayo ikushiya ujabule ngoqani okay ngiyavuma okay iEP iphumile futhi ihamba kahle ngiyayibona ku YouTube akukhombisi nokuthi umculo osafika ama views mawabuka uyabothi hayi cha umculo osekhona endimi kade ubuqala nawo mhlawumbe from now on untombi enhle ine singayibona kuwe osaphusha lo umsebenzi omdala o kwenzakalani okwamanje ngisaphusha le EP engikhiphile ngisazama ukupromote wona umsebenzi wami omusha ngoba ngeke ngithi usungenile ebantwini because usemusha ngalendlela ukuthi usana 1 month so ngisawuphusha emva kokube sengiwuphushile ngizobe sengibona ukuthi hayi mhlambi ukudla sekuphelile ebhodweni sengingaphinde ngipheke okusha yes yabo esakhuluma ngomaphungula phela ingoma yami mina ngangiyibhala ngiyiqagela like lethi njolo emendweni ngigesa nje ukuthi mangathi uyazi kukhona indlela mfethu engingena ngayo mfethu ngizwe ukuthi yabona kumaphungula ke manje longena la uyazi mfethu ingoma yami yazi inoshuni abaningi ngesikhathi esisodwa iyangichaza mani umuntu akakaze echazwe ingoma yakhe kodwa iyangichaza ngoba ngisemusha kushuthi ngelinye ilanga kuzokhula kakhulu njengamanje njengoba ngisawuphusha umsebenzi wami uzongena ebantwini vele mawusaqala emculweni vele akuveli kube kukhulu kakhulu indlela yempumelelweni kufuneka ibe nzima ukuze izinto zakho zingezoshabalala kalula hayi yazwakala ngabe intokazi ithathiwe ngawuyini manje uyathanda umbuzo engingayilindela engayilinde kanjani manje afike ngithini manje kuphela afike sazi phela afike ingqole mayihana nawe zokuhlonipha ahlonishwe umuntu mawukuthi kanjani futhi zibike noma usemncane wangena uzothanda la futhi yazi ngempela lembuzo ubuza ngishilo ngathi mina ngisho ngathi mina vele angebe sangilimaza vele ngeke ngisathola umuntu ongathi uyongilimaza ubuyazi ukuthi sengiyazi ukuthi kuyalinyalo angakalimali mina ngisemncane nje isethubeni lezi zinto lezi semathubeni amahleke ingqwele lezi zinto nje zokuthi mhlambe khona umuntu angizazi usingile ngeke ukhulume ngemshado ngemendo kanjani njani ungathathiwe ungekho kwezothando mfethu wena umuntu uvela yazi umgoqe like ufuna vumele into eshiwo wena yabona akho lutho kodwa engikwazi ukuthi phambi kwamehla abantu kufanele uzazi ukuthi ufunani angizugwanda kakhulu angishadile kodwa iyahlonishwa intombi empeme hayi kuseshayila ayos silapha nje okunye hayi phinde sikubona okay nabo abahle bemcimbi samukele ngathi nje bahle bemcimbi usamukele nje oyimene ngiusamkelisiwe nje wakancwane ngingathi kubahleli bemcimbi siyacela ukuthi nisikhumbule nathi sabantu besifazane
siyesibone kwiposter thothi iposter yomcimbi thizeni wamaskandi baningi abesilisa abesifazane uthola mhlawumbe u4 ba5 uyabona nakhona futhi uthola ukuthi ilaba futhi nabo nje esesibazi kakhulu esingasho ukuthi sebemkantshubovu beyabesifazane yebo abasafufusayo noma abasanda kufika kule ndima asibaboni sibagcina ngokubabona bezenzela ama video nje ko TikTok abantu mase kuyisikhathi semicimbi asibaboni so siyacela ukuthi bahleli bemicimbi nisikhumbule nathi sabesifazane nikubona ukubaleka kwethu njengoba nike nizwe isinongo esifaka engomeni zabantu besilisa ukuthi yizibe mnandana sesifeaturishiwe thina siyacela ukuthi nalapha estage nathi siyafisa ukuma lapha na stage nathi sinandise khona yebo Manjobo awakho kubahleli bemicimbi ngenkulu nje inhlonipho Nkosi yami kubahleli bemicimbi siyazithoba sabantu besifazane sicela ukuthi besikhumbule njengoba seshila uMancwane siyacela ukuthi besikhumbule sabantu besifazane siyagcinazeleka kakhulu uthola ukuthi umsebenzi esiwenzayo umuhle kodwa futhi mase kufanele ukuthi sithole ithuba like estage siyo performana nani asikhoni asitholakali like kuqasha abantu abajwayelekile njalo siyacela nje nathi ezisayidi labantu besifazane ukuthi basikhumbule ekugcineni umuntu wesilisa ngomuntu wesifazane umele mangabe kunomcimbi sishare istage nabantu besilisa sazi njengamanje kuzongena besilisa kuzongena besifazane siyacela nje kakhulu bakithi umculo wethu nathi ukuze siubone uqhubeka ngelinye ilanga abahleli bemicimbi sicela besikhumbule awuphinde sa statement umuntu wesifazane wesilisa unjani nangisabukela kathi uyisho hayi usamke angimazi ucabangani kodwa umuntu wesilisa ngomuntu wesifazane uzwe yebo ngizwe okay indaba yakho ngazi into nithiwa impohloni ayisebenzi wesifazane uyaba impohlo kodwa impohlokazi ayisebenzi indaba yompohlazo uzwile hayi ngizwile segadile hlendla nje la uTobeka la hayi ngizwile la uyasigadla bole impohlokazi akazi ngiyicabanga makuthiwa ukho eginqini usokwenza nje ekhaya masifica intombi ehlalele ekhaya engekho kumculo umuntu onjani ekhaya yazi lo mbuzo ngomthetho ufuna uphendulo umuntu ohlala nami ekhaya yazi indlela obuza ngakhona kodwa uma ngekho emculweni ngiyingane nje yasekhaya sezoyilalele no angilali kodwa ngizothi nje ngingane nje yasekhaya because nemisebenzi manje isikhathini samanje ayivumi kakhulu kodwa nje ngingane nje yasekhaya uma ngabe ngekho emculweni kodwa futhi mase ngisemculweni ngiba umculi uthanda ukwenzani mohle nje ekhaya umuntu othanda ukuyenza nje mangama weekend mo free actually manje free yazi jule kakhulu ke le ngihlala ngiwumuntu othanda into ehlukile mina izinto engizenzayo kakhulukazi ilezi zokupheka ashayipod mfethu ivuthiwe lengqolekazi thathani phela ayi singacili kakhulu kulombuzo kuleyo nto leyo kodwa nje ngiwumuntu wesifazane lo omqondayo nawe esumuntu wesilisa yabo omqondayo nawe as umzali futhi ukuthi ingane enje angazi ngayichaza kanjani kodwa mayelana nokusebenza no angisebenzi ufune ngaki inkomo mfethu la ngilethe lawo samke uphumule iziginci nokubhala nepeni nephepha ekhaya nje uhlezi wenzani mothi uyihlaleleke yini okhonza ukuyenza isikhathini esiningi njengoba ngila eGoli uma kusuke ngekho igingcini nasembhobhweni ngisuke ngikwamlungu kodwa ke uma ngisekhaya ngiyingane hayi ngiyingane lokwangampela ngiyingane lokwangampela ehloniphayo elalelayo eyenza konke okwenziwayo yingane kodwa uze wazi ukuthi la ungithola khona ekhaya kukhona into mawusukufuna ukuthi into ngiyenze vulela iredo
udlala umaskandi noma ngabe ufuna angiwasha ngiayina angipheka ngenzeni ekhaya sebaze iredo bayibeke ekitchen ekhaya iredo isekitchen enzela ukuthi nje yo bayibenyele nje ukuthi kazi ukuthi makuqala kuvuka mina kuzoba nomsindo ukuze yonke into ngitholakale ngiyenzile kahle futhi kumele kube nomsindo Story sikhonzile lezi dlawa TV. story Awungaphe uzalo ubani ikho lo sikhonzile. angiyena umuntu wama soapy ngithanda ama movie kakhulu Yiphi movie ethandayo na wonke? kuna wonke Yeah. Money Heist Money Heist. Yes, series. Team esupportayo. Ungayifihli vele mawuthi uyadliwa anginankinga. manje wayezosho kanjalo Oh, support Kaizer Chiefs Uyam-offenda. Engabe lamahloni thiba uyiqhenye ngeteam yakho. Uba kuyidori ngithanda ziphi? Ziningi kodwa ke nje ngisithanda kakhulu umkhokha the curse. Oh, eyibuka iziphi umkhokha? Umkhokha nani? Odivanche, ngathi ubuka Odivanche. Ngabuka Odivanche. Yazi umkhokha odivanchi mfethu bese kube ini isitha nani engibukayo neqeberha hayi smoke and mirrors kuyenzeka nje mangiqondanile naso kodwa nje uyabuka kodwa ushona izona izitori engizibukayo lezo futhi ngizibuka ngoba ngiyazithanda i-team esupportayo yebhola yeah angibhengi sho ulibheka Uyabuka kibhola ibhola angiyena nje athi umuntu ungashada indoda ethandayo uthi sabathethe lezi lesithathu lesibili umgqibeli isonto kubukwa lona phela ibhola lipheli uhleze esho njalo umama ekhaya and abafana bane chaos bana ngebhola ayi angilithandi like serious la ngithanda mhlambe ngizolijwayela imuva yabo wama series aya cha imuva banana ngiyibuka into engapheli mina hawu ibhola hayi ibhola iphela manje hawu indaba uyalithanda 2 hours 1 hour no 30 minutes ekuphelile kodwa okay njalo bafethu angithi angibone ukuthi nisivashele namhlanje ngithi nana nivele nizobona abantu nathi sinibone siyajabula ukuthi khona abantu besifazana basemculweni abasebancane siyacela ke la angani senhlangabezene ninakho kuthiwa kunabantu la ethi ngizokusiza samngena uMajobo umuntu usefuna ongaphezulu kwalokho oye ngakusize kuse studio sometimes or ehambise gigini kodwa kusapheleli lapho so ngiyacela ke niqaphele zenza ngempela into kanjalo 2 ama contracts cela ungabe excited ukuthi uzosign i-contract uzosebenza nomuntu uma izosebenza nawe kube khona into ebhaliwe i-contract uyifunde uyi-understand kade kunhleli nobala nomtekhala esho ukuthi bona babe sign i-contract yokuthi bazothola 5 baba udokuzini basayine i-contract ethi bona bazothola 5% emsebenzini wabo yakuthi lo 5% ikhampani izodayisa masimnika 5% yena umnikazi womsebenzi yabona ukuthi shuthi uyabona ukuthi wena 100 rand uthola 5 rand ube into esayinwe nguzothini makuthi 5 years la 5 years that's why uzobona ama companies abacula from ambitious nje la kubuzoza umculo la contract eseDubai ithi ngeke ngikhiphe until kuze kuphelele ya contract mawukhipha ukhiphela bona so izinto kanjalo niyifunde ningabe excited ukuthi vele ngiyanisafuna ukungena egameni but i-contract ibalekile nabantu asebenza nabo kubalekile because ekugcinisa backfire thina sona ku Facebook sesithuka lo yamuntu kanti ekuqaleni uNtombedle ovumile ukuthi lesibhenga kumina sicela nibe wash hayi ngathi asinitshena sizoqapha ngoba sihlangana nalabahleli bemicimbi imbumbulu labo abafuna ukuza izingane o promote umuntu akuthembisa izwe nomhlaba sometimes akwenzela but usefuna yena akasafuna ukuthi mhlawumbe ethole imali usefuna wena uqobo yo asikho lula ngiyacabanga noma ncwa naye awuyena umuntu osifazane olula awuyena umuntu olula hawu lutho inhlobo hayi ngiyajabula kanjalo kodwa siyabonga ke nje ke siyabonga ukuthi
usiqwashise nokuthi uma kukhona izinto ezikanjalo ozaziyo nozizwayo usicabange nathi ukuthi usichushise ibizwa ukuthi nje ukusichushisa lento usenzayo naye siyabonga kakhulu awakho ukugcina nabathandi bakaSamngeli abalandeli bakhe ba TikTok kuphi yebo awami okugcina nje athi ngiyabonga kakhulu uTikTok mina ukuqala kwami ngangizidlalela nje ngizimemezela nje for fun njengoba ifone wazi nawe ifone yakho nokuyidlalela ngayo ngangazi ukuthi kanti kongivulela iminyango engaka ngibonge kakhulu kona wonke umuntu othemaye ngibona ku TikTok wayithanda into engiyenzayo wangifollow walike yabona ngibonge na kubona bonke futhi abathe sebebona ikhono lami belibona ku TikTok bafisa ukusebenza nami ngiyabonga kakhulu kona wonke nje umuntu othi uthanda uSamngelisiwe encwane ngiyabonga kakhulu nami ngikuthanda isidudla sento Ntombendle nabathandi bakho nomculo wakho o Facebook TikTok WhatsApp ngathi ngo nama kukho kunye ngaphambi kokuthi ngidlulise ukubonga ngiyabonga kakhulu ukubonga kwamakwanele kodwa ngicabanga ukuthi lamagama athi ngiyabonga asho likhulu nabo kubona abathandi baNtombendle ngiyacela ukuthi baqhubeke benza njengoba benza bengifollow futhi abantu na ku Facebook na ku TikTok mawusesha nje uNtombendle Njogo so uzovela nje because sengimningi already vele kuzovela mina ngiyabonga kakhulu ngakho konke isupport nje ngiyabonga yazi vele ngazi ukuthi ngithini nkosami mina kubuye kungihlula ukukhuluma kodwa nje ngiyabonga kakhulu nami ngangingazi ukuthi mangithi ngiyaqala ngithi ngizocula ngathi abantu bazongithanda yini mhlambe bazongixeka mhlambe bazothi angiculi kahle basho into yabo nje kodwa nje angikakawathola lamagama athi abantu abangithandi nathi angiculi kahle nani ngiyabonga kakhulu abantu bayangisupport futhi bangithanda kakhulu nami ngiyabathanda kakhulu uba ama social media Ntombendle Njogo nje ku Facebook nguNtombendle Njogo Nkomo yeah ku TikTok uNtombendle Njogo ayisweza ukhale manje ngiyakubona nalo t-shirt athi ukhala ngakhala okay social media handles akho social media handles Facebook uSamngelisiwe kaMapholoba Ncwane ku TikTok uSamngelisiwe Ncwane okay sesiphethile bafethu but before sihambe la class ne quiz esoyidlala quiz esoyidlala mase ungisabisa yabo sobeka mhlawumbe sithi Samsung noma iNokia yakhetha ukuthi hayi iNokia lo ikhetha uhamba nayo le sala awuyikhethi ayikho personal lento leyo mhlawumbe masibeka ngabacula kusho ukuthi awumfuni obungamkhethanga just for the sake of iquiz okay ngizoqala ngayo usalahle kanje Linganzoma intent Inganzoma Undoni noBuselaphi Buselaphi uSminofu Ntencane uSminofu uSicebi noDumahla awuzongipintsha kanjani manje ayi yangakithi Nkosi Magcuba chemile uMdumazi hayi ngeke asishintshe ngoba uMdumazi noNjogo kanjani ngicela uyishintshe obizoba obvious vele nje ngiyayibona ukuthi le ayizongikhatha nabantu ayilena futhi mfethu uNjogo ngifaka nje sinqamule mfethu ngiyazi ukuthi ubuzosho yena ngicela mfethu ubuzosho bani hayi uzokhetha wami makumdumazi kuhleze kuNonjogo uLasi noSigabiso uSigabiso Feze obvious Feze omnyama noba no limit ngibuye ngapha sizoba no bani mfaka umjabulisi nomjobisi umjabulisi ithwasa nobahu hayi mina ngiyalwa mina ngibangani nawe kodwa ithwasa lekhansela
shona last one. ithwasa lekhansela. Okay, nizoba nomroza Fakude ehambisana no Jiva Zimnike. uJiva Zimnike. Hayi kuwe ngathi kuthambile yazi. Ngathi kulula. Yes. Asibuye kuwe ngizoba nobanje manje. Ngofaka uba uqinzile noSalimi. Hawu. Awu ukuqinzile noSalimi. uSaliwe. noSalimi. Yebo. Okay. Ngizoba no Gadla noSigwebo Sentambo. Usigwebo Sentambo. Jabuka phela ushuthi sekulula wasacabanga Yeah. neRoyal Messengers neZulu Messengers. iZulu Messengers. Mina hlanganani izoba nephongolo home train. Hlanganani. Yakakini. Okay. Gcina kuwe ngizoba no Tjatha noNgizwe. uTjatha. Uzumdola Fuseki. Ngibe Uzumdola AK Fuseki nomodelikazi. Fuseke. Usekwethu. Afethu ngiyathemba ukuthi ni enjoy interview yethu. Ngiphethe uNtombehle noSamke. Bafethu ngiyacela nihambe ku YouTube useshe uNtombehle njogo ukhona umsebenzi no stream yonke indawo. Ngekudala akafuna ukusho uthi naye uzodedela something. But enga encourage ngakho ukugcina ngicela ni stick kuma EP. Ama CD ya right kulabacula ngasebethi uduma. Because vele ukhipha ingoma ezo10 bethanda ezo2 no May 1 seku West le yadu estudio. Awukhipha ingoma zakhe ezo3 ngisakhipha ezo2. Mawubona futhi ukhamba isikhathi ngoba usene EP lapho ungabuya ngoJuly ave ukhipha ingoma eyodwa single. Sifine lo mali izoza kuya yonke. Kunokukhipha iCD ngoba ezo14 Westile isidala neso. Siyabonga bafethu kakhulu. Konke nifisela khona engathi ungachieve umculo wakho yazo. Ngiyabonga kakhulu mfoka Manqele na. Uyazi umhlophe nengehlabatholo handle. Ngiyabonga kakhulu ngiyajabula kakhulu futhi ukuhlangana nawe lamazwi owashoyo kumina asho lukhulu ngiyabonga kakhulu nengifisa ukwadlulisa kuSamke ngiyajabula kakhulu ukuhlangana noSamke namhlanje bengimazi ngegama cabanga kodwa namhlanje ngihleli naye sishare interview yo ngijabule kakhulu emfethu ngizobonga wena ngizokwenza njani angina chance ngiyabonga kakhulu uSamke naye ngimfisela izinto ezinhle ngimfisela impumelelo aqhubekele phambili ngiyamthanda kakhulu ngiyabonga Samke abakugcina mama okwefisela khona Mina ngiqale ngidigestela amazwi phela ukubotazana la fanele sihambe manje awugcina siyabonga ithuba siyabonga iPerfect TV siyabonga kuDuyaza siyabonga kakhulu ayobona siyabonga kakhulu ithuba lengandele nombani sibonga nje ukuthi nathi sibone siworthy of ukuthi singaza kwi-interview ohlelweni lakho yebo siyabonga kakhulu manje okosisi ngiyabonga kakhulu amazwi akho ngiyabonga uthando iseyindindlela sisazoyihamba nginethemba ngasho ukuthi ngasimnana nesifisa sokuthi ngelinye ilanga kube khona la sizohlanganyela khona sizwakala engomeni sobabili ngiyabonga nami impela bengingakwazi ngokubona nami bengazi nje igama ukuthi uManjoko bawungange ngabona ku Facebook uNjoko epostile kuzophuma umsebenzi wakho yebo ngiyabonga nje ithuba lokuthi ngize ngigcine ngihlanganile nawe hayi bafethu asival bazokhala laba bazobuye hagana phambi kwethu la bafethu emakhaya senjani thina